Yizwa imithandazo yabantwana bakho. Wempumelelo isini? Masithini? Asiyelele sanibonana lunye wafethu. Niyaphila. Igama ongangazi ngithi njalo endaweni mufika ungacabanga ukuthi bonke bayakwazi. Igama lami nguPheni wakwaNtuli, uNdlela kaSompisi, uMphemba. Phambili ngoMphemba phambili. Phambili ngoMphemba phambili. Phambili ngoMphemba phambili. Phambili ngeNdlovu phambili. Phambili ngeNdlovu phambili. For those who don't know guys, ngicela ke ngiyangena manje ngicela ningamukele ngiphathe uhlelo lwenu. Once again igama lami nguPheni wakwaNtuli. Bengise ngizonibheka la eKZN angisahlali lana. Senhlala eGoli. Bapha mzala babi. Asisaholi 2.8. Nenkatha ke ithe fasa kancane imali. Sibonge kwenkatha. Ngifuna ukusho nje nabashuthayo basasebengishuthela le video ukuthi ngitheme ngifike eGoli eyimani bangiphatha kahle angithi niyabona ukuthi ngiyaduruzela thiwani balixhusa ngafike baliphatha lasekhulu phelichu asiqale phansi ningitshelele nichu balixhusa benze njani fike baliphatha lasekhulu phelichu bafethu in 5, 4, 3, 2, 1. Zaza mshungisi. Ulukhoza mela abanye abafana. Masisi. Ufuse ngempela manje asiphi mina ngazalele enkanini uyangehlu ethi anginandaba nabani ubani ufuse sanibonana egeyithini sanibonana phansi kwamatende cela ukubingelela lona ogada basigadile namhlanje cela ukubingelela nani ngokuthi nifikile cela ukubingelela amaphoyisa o-10-111 madoda. Niyaphila Lundi? Bafethu ngicela ukubuyela kumaskandi kancane. Khona ubaba la ngithi ngifuna ukumfaka yabo. Ngendlela anzima ngayo. Ngendlela amagida ngoma akhe agida ngayo ngase ku stage namhlanje. Cela